Ngesikhathi Igcokama Elisha liphazamisa ungelo V e-live ekwi-meeting kubuka nezakho, kube sekusuka i-challenge. Abantu benza lento ayenziwa uMthandeni kodwa sebeyenza i-challenge ukuze be-trend. Baningi abantu abayijoyinile le challenge, abantu abadumile nabantu abangadumile, kodwa bewuthela wayeka ey'nkundleni yezokuxhumana abantu benza le challenge. Umculi osanda kukhipha i-EP uMjaheni naye akafunanga ukusala ngaphandle, ube sekugibela phezu kwayo le challenge, ubebambisene noLimit nenye inkabi behlezi nayo bayishaya le challenge njengoba injalo. Hayi-ke bafethu, bengicabanga ukuthi vele bese sifike ekugcineni-ke sesivala. Kunensizwa engenayo la. Hayi madoda, ngayikhola ukuthi ngiyenze lento enyenza la madoda.